Nina bekashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda nina bekashana kaMenzi siyabingelela kakhulu nina bendlondle nophapha ekhanda sithemba ukuthi abantu ke ba right bavukile yonke into ehamba kahle efundazweni zethu zonke nje khona eNingizimu Afrika. Once again le Black Life TV igama lohlelo ke impande zama-Afrika ngeke ukusho ukuthi igama lami uKings Chaka ngwalapha kaluka asingene ke ohlelweni lethu libizwa ukuthi izimpande ezama-Afrika sikhuluma nesithambe elisiza ukuthi namhlanje size ngani wena ungalalelani mawuza nendlebe. Sibonga kakhulu isupport kubantu ngokuhlukahlukana kweindawo emalanga nje bese Cape Town ya mawubheka ngapha kwaMaritzburg ngafica insizwa lapha zithokoza kakhulu uba noKings Chaka insizwa yakasikhakani ngiyakhumbula nje isibongo yathi yakasikhakani zangishisela inyama ke insizwa sengadla kwanje ngifike ngigodola lapho ngihamba ngengalo zangithekela nejacket nje macekeceke lapha ekhaya enguthola kumlandeli weBlack Life. Ngiyabonga kakhulu izandla zedlula ikhanda namaphoyisa wami emgwaqeni ngiyabonga ngani zakwethu noma ngiqala ngokungibopha kodwa ngiyabonga bonga kakhulu ukuthi isupport nayo nothando. Asike lohlelweni ke siza ukuthi isabelo sethu sosuku namhlanje sithini makwenze njani mfowethu. Yebo njani futhi Sabengelela ngani yakwethu uyaphila kodwa? Kuyancanga akufani singezwa kuningi. Mfowethu siphilile thina singezwa kuwe nje ubani lo? Kamaphumulo esigodini saseNyamazane. Hawu mfowethu wabuthu lijongo. Ngale kwangoni. Angoni. Yebo mfowethu sichazele ngawe ekhuleni kwakho kwangoni yonke indawo into nje isitori sakho nje kwi-background yakho kukhula phansi before singelo dabeni ngoba ngumuntu othanda ukuzwa insizwa ukuthi before angene kulolu daba eze ngalo uqalephi nakuphi so that nami mhlawumbe ngenzeka kube nengxenyana engi-understand ukuthi kungani wadecide ukwenza lokho kodwa kasiqale emuva ukhule kanjani mawukhula? Sikhula lapha ekhaya sikhule siwumndeni sibathathu kubaba nomama. Yes. Kukhona ubhuti omdala bese kuba umina bese kuba intombazane eyokugcina. Ngaqala ukufunda ngiqala esikoleni eNyamazane primary school. Okay. Ngasuka eNyamazane ngase ngiye eSabiyazi high school ngafunda khona ngaqeda khona wasehamba kumuntu esozama amatoho wogoli kwezinye indawo. Sure. Ekukhuleni kwethu ke kusho besikhula umfowethu bevele ehamba phambili esikoleni ngimlandela ngemuva kanti esikoleni futhi e-high school ebedumile umfowethu ngoba ngaseyintombi naye beqonywa ngaseyintombi. Ukuhamba kwesikhathi ke waqeda kuqala umfowethu esikoleni wawumuntu oza ngala eThekwini ezobheka amatoho. Hayi uthe mayefika la eThekwini ke wanenhlanhla wathola itoho kwenye inkampani ezinkulu nje la eThekwini. Mina ngabe ngisesikoleni lapho ngisaqhubeka esikoleni e-high school. Hayi thema ngiqeda ke esikoleni bengayena umuntu obekhaliphile esikoleni. Ngibona ukuthi mangiqhubeka ngilangazelela ukufunda ngabe mhlawumbe ngimosha imali yabazali. Ngase ngicela kubaba ukuthi baba hayi bengicela ukuthi ungenzise i-license. Savumelana nobaba wathi hayi ngizokwenzisa. Hayi ku December kanje khona insizwa yami Khizi ehlala eGoli. Ngakhuluma nayo ngathi bengicela ukuthi ngicuphise ngale eGoli maqala uJanuary sibuyele emsebenzini ukuze ngizokwazi ukuthi ngiyokwenza le license. Ngoba maningi amathuba naseGoli ukuthola umsebenzi. Hayi ivume lensizwa le yami Khizi ukuthi hayi kulungile mase ngiphindele emuva hlanganisa amasenti wena la ukuthi sikwazi ukuthi sifike sithenge ukudla phinde sikwazi ukuthi siphile la nawe ukwazi ukuthi uqhubeke ugibele uhambe uyokwenza i-license yakho. Hayi kube ukuhamba kwesikhathi kushaya uJanuary sinyuke nalensizwa lesiyeGoli. Masifika lapha eGoli ihlale ehostel. Hayi kuhlalwe kube kuhle ingifundise nezinye insizwa zakhona zakoNongoma nangala koLundi hayi kwaziwane nezinsizwa zonke bese ngakusasa iyangitshengisa ukuthi ikuphi la ngizokwenza khona i-license. Ngihambe eRandburg indawo nje nami engangingayazi kodwa ngangiqala ukuzwa eRandburg kodwa sagcina sifinyelele khona ingitshengisa ukuthi uzohamba kanjena ke masuhamba kanje i-driving school ila. Ngibe umuntu owenza i-license ke ngibe ngizama namatoho. Insizwa zingifakeke ey'nkontrakini ngilo ngibambe ey'nkontrakini ngilo ngibambe ey'nkontrakini ngibamba nje ey'nkontrakini yakhalaza nasekhaya ukuthi angiganiwe ngani.
sebayibuza ukuthi asikaze ngisho safunda asikaze simbone lo muntu kuthiwa nje unomuntu wesifazane ukhona intombazane umuntu owaziwayo umfowabo omdala ukuthi uyena obe nezintombi waganwa naye ayi ingihle leyo nto nami ukuthi ayi balo bengifaka i-pressure yokuthi angigana ngiyibone nami lento ukuthi hayi kumele ngigane kodwa manje umsebenzi angawutholi nje ngisahlanganisa indaba yomsebenzi ayi ngithe ngisuka isilovuka nalezi insizwa ey'kontrakini uma ungene uphinde ume ngilongibekelela lamasenti kwathi ngelinye ilanga nje ngahlangana nenye intombazane yakasithole isuka ngakhona isuka ngala koJozi hayi sikhulume nale ntombazane ngithatha inamba kuyona hayi ngilo ngiyifonela sigcine sesibonana-ke sixoxa udaba lethu kugcine kuyinto ezwakalayo nami bese ngibona ukuthi ayi iyahlangana lento ngicabanga ngibekelela amasenti kodwa manje lo msebenzi imali ayikho incane ngiyaqhubeka ngagcina ngiyitholile-ke lezi iy'ncwadi lezi qhubeka nangala enkontrakini uma kuthiwa simisiwe ngiyahamba ngifaka ama-CV ey'nkampanini ngathi ngiyihambela nje siyongena ngelinye ilanga ekuseni sathi sesilantshini lwangena ucingo sicela ufike lana uzolokhu nje uzokwenza i-interview hhayi nangempela ngakusasa-ke ngihambe ngifike ngenza i-interview ngifike ngiyiphase-ke i-interview hhayi uma ngifika lapha ngifike ngenza i-interview bese bethi bazongifonela ngilinde hhayi ngilo ngiqhubeka ngilo ngibuyela enkontrakini kuthe kumsombuluko hayi bafona-ke ukuthi hayi ndoda sicela ufike uzoqala umsebenzi uyiphasile i-interview bafona uLesihlanu bese kuthi ngomsombuluko ngiye khona-ke lapho befike benginikeza i-uniform ngisayine i-contract ngizoshayela ama-truck lana ngishaye i-local hhayi kwangcono-ke nakumina ukuthi hayi ngawuthola umsebenzi sengizokwazi ukuthi ngiyovela nakulo muntu uma sithole ngiyovela lapha kubo ngithumele umalume khona hhayi ngiqogelela iy'nyangana kuthe kuzoba ugodi bese ngithumele umalume ngibacela ukuthi kunentombi esengiyibonile lana bengicela ukuthi bebengiyele khona bebeyovela bekweza ukuthi bathini hhayi nangempela bahamba umalume kodwa ngagcina senguwumuntu oganwayo-ke ngangiganwa-ke nami bajabula nasekhaya kwakikizwa njengoba ngisebenza nje ngishayela ama-truck ngishaye i-local ngiyakwazi mhlawumbe ngidlulise noma inyanga mhlawumbe yesibili ngigoduke hhayi ngigoduke sagcina sesinabantwana ababili nonkosikazi sagcina sesinabantwana ababili ngibuyele eGoli thema ngibuyele eGoli wahamba base bengifaka kwi-long distance sengizoshaya i-long distance manje ngiyadeliver koSwazini koBotswana ama-long distance manje eyi ngibe nakho lokho ngicabanga umfazi ekhaya ngicabanga ingane imali kodwa imali izonyuka nje hhayi ngithi ayikho inkinga ngizoyithatha i-long distance ma ushayela ama-truck-ke i-long distance u-offer kukho off yakho nje ikufikele usemgwaqeni kuyafana nokuthi awu-offile awukho off kuyafana nokuthi awukho off hhayi ngiqale-ke umsebenzi sekunzima manje ukuya ekhaya mhlawumbe kuyaphela o-4 months ngingayanga ekhaya bakuphela o-4 months uthole ukuthi ngiyahamba ngekhaya ngibuyele emsebenzini hhayi kwakhona lana la engihamba khona impela kunyaka wonke hayibo kodwa ngilo ngithumela imali ngilo ngibathumelela imali ekhaya ney'ngane hhayi emva kwalokho base benginikeza i-leave ka-3 months ngahamba-ke ngayikhaya uma ngifika ekhaya hhayi sijabule nomndeni wami ngihlale nomndeni wami nami ngiyazi vele ukuthi hhayi sengizobeka noma ingane esithathu manje kunkosikazi hhayi sihlale nje kube right kujatshulwe afike nobhuti omdala ke yabo umuntu uma ukuthi uma ezofika ayiqalele ey'tolo ethi ukuyishashayela afike sentswanswa ngey'khathi yabona akafuni ukufika kusakhanya emini hhayi
Kuhlalwe nje kube mnandi aphinde abuyele naye eThekwini. Mina ngisakhona la ekhaya ngibheka nemfuyo yonke into. Yeah. Kuhamba kahle nje. Ayiphele inyanga yokuqala ngithi mhlawumbe umama uzothi hayi engathi khona ungasahambi kahle la eswini. Yes. Hayi lutho okuthulekile. Phinde iphele inyanga yesibili hayi. Umama akakhuluma akasho lutho. Iphele nesithathu sekuzohamba phela manje. Ngithi mhlawumbe uzokhuluma ngithi hayi thulele. Mhlawumbe sengozwa ngocingo sengingale eGoli. Awu. Yeah. Ayishaye ke isikhathi ngibele ngibuyele eGoli ngibuyele emsebenzini. Iyangidla lento ngaphakathi ukuthi hey akukho kwenzakalile lo muntu uthule nje. Akasho lutho. Ayi ngidle lento ngidle kwangangokuba ngize ngiqale ngihamba odokotela. Ngoba iyangidla lento. Ngithi mangihamba odokotela bethi odokotela awunayo inzalo. Ish. Wow. Awunayo inzalo? Anginayo inzalo. Unengane ezimbili nje wona? Ngingane ezimbili nje mina. Anginayo inzalo kanjani. Ish. Ngithiwe ngithi hayi. Odokotela uyabona hayi. Ngizoke ngizama omunye uyabona. Indlela engiyibona ngakuthi akwazi ukuthi ngihane izingane ezimbili mangifika anginayo inzalo kanjani. Njani? Hayi. Ngibona ukuthi hayi udlala ngami. Ngaze ngayi-waste imali yami. Ngizoke ngizama omunye. Ngiphinde futhi ngihambe ngiye komunye udokotela. Naye afika asho semtini. Hawu. Kanjani manje? Hayi. Yabona ke iqale kuba ngathi ngiyajuluka ngibamanzi impela ngibamanzi kodwa ngithi ngehlisa igazi ngithi hayi ake ngihambe noma wesithathu wokugcina mhlambe ngizwe kuyena ukuthi uzothini yena. Hayi mangifika nakulo wesithathu udokotela lutho inzalo. Hayi Kangisazi. Okay. Ingidle lento sebenza ngiyahamba ma long distance iyangidla lento siyahamba nje iyangidla ukuthi kahle kwenzakalani kanjani. Uyabona? Kubuye umqondwana khona umqondo wabuya lapho ukuthi khona la engathi ngifika khona ngize ekhaya. Ngabona ugogo wamakhelwane ngiqhamuka ngiye ekhaya mina. Ugogo wamakhelwane uthini kumina? Ethi ayu wena Sizwe ave ungabuya ave unyamalala. Umfana omdala ufika isonto nesonto njalo isonto nesonto ekhaya. Mfowethu ufika isonto nesonto. Yabo kube nalombuzo kodwa ngibuye ngitshela ukuthi hayi mfowethu kubo la uyabona. Hayi udlule lo mcabango leyo. Hayi ngihlale bese emsebenzini ngicela ukuthi hayi bengicela bengiphe noma amasonto anambala ngisafuna ukuthi iquwe ekhaya kunesimo engifuna ukusilungisa ekhaya. Hayi bevuma belungu ngisayina i-leave ngisayina amasonto amabili kodwa ngekhaya ngithi ukuhlala bese uthi ngesonto elilandelayo afika umfowethu bese ngibabiza ngicela i-meeting. Hayi kuhlangana endlini ka-round kuhlalwe bese ngilubeka udaba lami ukuthi nginenkinga la. Nakho kuthiwa unanzalo. Nakho kuthiwa nginanzalo kodwa nangu umakoti unazo izingane ezimbili. Angazi ukuthi lento yenzeka kanjani. Aba sengijahile ukuthi bathini mabephendula. Ngithe ngisakhuluma ngingakaqedi. Wakhuluma umfowethu omdala. Wathi uma ungenanzalo wena ucabanga ukuthi ngeke sikuzalisele emthini. Hayi bo. Uthini umfowethu manje? Awuphinde mfowethu uyabona ngithi uma ungenazalo ucabanga ukuthi uzozalisela ubani. Ukutshela la inhlamvini zamehlo. La inhlamvini zamehlo. Njoba ukuhambe nje unyamalala izinyanga zonke. Awuyacwanela. Yabona lapho ungezwe ngijuluka ngafutheleka inhliziyo. Yagaya izibozi. Yeah. Kwathi ngimbambe ngimdedele. Ngezwe ukuthi hayi konakele manje. Ayiqhubeke lenkulumo yakhe. Uyisho ngaliphi? Ethi futhi mawuthanda ngakukhokhela ngisho imali yakho yamalobolo lo walobola ngamfazi. Awusho ukuthi izingane lezi ezimbili ezikhona othe zakhe kamfowethu. Kamfowethu. Akuzona ezakho. Akuzona ezami. Sho njoba nogogo wamakhelwane wayikhuluma nje
Uyayazi lento. Uyayazi lento ngoba wayesho ukuthi hleze buya njalo njalo ubuya njalo umfowethu omdala. Shothi ubuya njalo nje uze mfazi wami. Hawu. Uma yesithebeni esisodwa nesami. Ey. Ngabona lapho ukuthi yabona into engizoyenza. Into engizoyenza izongiqhatha namaphoyisa. Yar. Izongiqhatha namaphoyisa ngavele nje ngathi angivele ngiphume ngihamba. Ngaphuma ngahamba ngayisteng. Ngakumngani wami esiteng. Ngafike ngathi umbekela nalo ludaba lolu. Ey nalo lamphatha kabi. Kufanele. Iyangidla lento kubuhlungu ngiyacabanga ukuthi umfowethu bengayenza kanjani lonto. Ngithi ukuhlala izinsuku lapha entshaweni bese ngibuyele ekhaya. Ngitshe mhlawumbe umfowethu uzohoxisa amagama. Mhlawumbe uzohoxisa amazwi akhe. Uyabona. Mangifika ekhaya ngithi ukuhlala kanti ngishaye phansi. Usaqhubeka lapho. Into vele beplayiniwe le beyenzeka nobaba nomama bayayazi. Awu. Bayayazi. Sengikuzwe konke. Impini isilima la kusho ukuthi bonke bangibetray. Udaba olungaphakathi kwefamily lo. Kungaphakathi ifamily mina ngazi lutho. Utshela mina mfowethu lento ikulimaza kanjani ngoba phela uhamba emsebenzini uyakuthatha ileave manje ufica isigaxa senkinga engaka usuyantanto uyahlenya kumsebenzi empilweni sekuhamba kanjani after all this. Yabo empilweni ngabona ukuthi hayi ayikho lento. Ngavele ngacabanga ukuthwala. Ngavele ngakhetha ukuthwala straight. Ngoba ngiyabona manje ukuthi akusekho ukubuyela emsebenzini. Kade ngahamba ngilongishiwa ilento leni. Okay. Ngathi hayi ngiyothwala manje. Khona kubhuti wayenamatekisi wakwaNtuli. Engake ngakhuluma naye sayikhuluma nje le ndaba sakudlana. Engitshela ngenye inyanga yangala eMangozi. Ekwazi ukuthwalisa abantu. Okay. Ayi ibuye umcabango ukuthi ayi buyela kuGodidi. Angibuyele eGodidi. Godidi yalikhumbula lo ladaba esaxoxa ngalo kanje. Ethi yeke ikuphi lo nyanga nendawo eMangozi. Hayi angichazela uGodidi. Yeah. Bese hayi ngifonela umngane omasentshaweni lo nemoto ngithi yes. Webafo ngizocela ukuthi ungiphelezele la seMangozi nginodaba engifuna ukulungisa. Olumayelana nalo ladaba lo. Lesasaxoxa. Ethi umfowethu hayi kulungile kuzothi mangi-offer ngomgqibelo bese siyahamba siyalithatha sihambe ekseni ngoba kukude le Mangozi. Hayi ushaya ukugqibela usambeke siye khona eMangozi. Masifika lapha kugobela. Hayi. Hey ikude naleya ndawo, hayi kuyahanjwa kukude. Masifika kugobela lapha ngimbekela udaba lami ukuthi kwenzeka kanje angisenalutho ngaphelelwa yonke into. Yini ubuhlungu ngicabanga manje sengize ngacabanga isithwalo. Oh yeah. Uthini ugobela usethi isithwalo engingakunikeza sona esokuthi kufanele uthole igazi lasekhaya. Hayi yabona lapho athi mesho njalo ngavumela phezulu ngacabanga umfowethu. Ngithi yabona mesho nje engathi ukhuluma nami impela ke manje kufuneka igazi lasekhaya. Ngabona ngiyacabanga umfowethu nje straight. Usuyitholile into ozomphindiselela ngayo. Sengitholile into ezomphindiselela ngayo. Lento ayenza kumina. Yo. Okay. Hayi sibuyele emuva nalomngane wami lo wasetshawini. Sibuyele emuva ngibuye ekhaya. Ngihlale ekhaya. Umfowethu akekho ngithi. Yes. Ngiyazi uzobuya futhi mayebuya ngiyazi ukubuya kwakhe ngoLwesihlanu noma ngomgqibelo. Uzoqala lapha endaweni yakhe. Kuze efike eNtswantshu. Yashaya uLwesihlanu. Ngezwe bekhuluma umama nobaba uthi hayi engathi umfowenu uzokwehla kusasa. Besho ngomgqibelo. Hayi ngisho. Wathi nje vele umakoti lo ngowakho sekowakhe. Sekowakhe sebemthathile ngaphinde ngakhokhelwa namalobolo mina. Hawu. Akekho nje futhi uyexaka ngalento yakho sekunje wanikezwe izinto zakho mina ndawo. Sengiyinto nje sengifana nento nje la ekhaya. Ololo. Sengiyisithombe nje la ekhaya. Utshela mina ke
Wenze njani-ke umfowethu sebuyile uvele amen uzothwala ngaye? Wenza kanjani uzokwazi ukumthola? Hhayi ngavele ngamlalela endleleni. Wathi mephuma nje esitolo lapho. Yabona uma uya ekhaya indlela iyehle ithi umgwaqo wobhuqu bese kunamahlathi. Bese kuba nekhona. Hhayi ngahluleka lapho nami ngathi ukuba nswanswa kancane uqoqa isibindi. Sure. Ngavele ngamgwaza straight. Ngavele ngakushaya la. Ngawushaya nje la straight. So manje mayise dindelizile-ke sethula ikhona into evuka wathi umne wenu lo. Hhayi sekukhona nalokho ukuthi lo muntu wadlala ngami. Into angenza yona ibuhlungu into angenza yona. Yo. Wathola ngaye-ke. Uma usuthole ngaye wenze njani? Thatha isidumbu sakho sisenyangeni noma khona wakuthiwa kuthathe kuye kuze Igazi ngathatha igazi. Igazi lalifuneka enyangeni. lahamba la wasebenza la. Lahamba losebenza inyanga. Yasingitshela-ke ukuthi kufuneke uma ufika wakho umuzi wakho ngaphandle ozoba no-round, u-round ongahlali umuntu, ufake umbhede kulowo round lo. Wasenginikeza nesinye isigubhu ongizosibeka khona ku-round lapho. Engizothi mhlawumbe njalo ekuseni noma ebusuku ngifike ngilongisinyakazisa lapha bese ngibuyele endlini. Hhayi iqaleke lento kube izinto nje ngibone nami engathi hayi ngaqala phansi-ke ngavuka ngawumuntu manje. Yeah. Qale phansi ngiganwe. Hayi kodwa manje ekuganeni kwami washona unkosikazi wokuqala. Meshona unkosikazi wokuqala utholakala kwa-round lapho. La kuthiwa beka khona umbhede Ulele embhedeni. Umfowethu usangifikela ngamaphupho manje. Uthi ngawuze ucebe wedwa wangibulala wena. Hawu. Eyi ngiphinde ngizame omunye unkosikazi naye semkini. Uba nayo imali kodwa awucebi ngale ndlela obulindele ngayo. Ebengilindele ngayo. Umfowenu it seems as if uyayiblock izinto aphinde abulala abantu abasondele eduze kwakho. Basondelene eduze kwakho. Ubulala ngisho isebenzi ey'fika la ekhaya izosebenza nazo semthini. Kanti inyanga yenze njani lapha? Hhayi yaphambanisa. Angazi noma yaphambanisa noma ngizothi yenze njani inyanga lapho. Sengithola amacala-ke bangibuza imindeni yabantu abasebenza la ekhaya ukuthi abantu bafa kangaka la ekhaya kwenze njani. Baphinde bethola le ndlini ongazi ukuthi uhlala ba. Ungahlali umuntu khona kunombhede nje kuphela. Hhayi ngabona lento ukuthi hayi lolu daba lolu hayi usidla mina-ke manje angathi usefuna ukubulala mina-ke manje indlela okwenzeka ngayo angathi usefuna ukubulala mina. Sure. Hhayi ngicabanga ukuthi ngibuyele enyangeni kodwa inyanga yathi thathile ungabisabuya kumina. Mina yazifaka yazikhipha. Eyi Wayisho lo laba abakama ngezandla. eyi Ewu. hhayi ngagcina ngilibekile lolu daba emndenini Lokuthini manje uthi wathola ngumfowenu? ukuthi ngathwala ngumfowethu. Okay. Bathi Ngoba manje hhayi ngiyabona nami ukuthi ngizohamba. Abakholwanga ngisho nje. Abakholwanga. kusho ukuthi sasigoqa nje mfowethu wena indlela waphathwa ngayo umndeni wakho bekudlela umfazi wakho bazi ukuthi umfowenu udla esithebeni esisodwa nesakho okumethisela umfazi wakho yakuphatha kabi ngale ndlela ukuthi kwayena lo makoti owawukade uyitshela ukuthi uney'ngane zakho awumthole sekuvalwa amehlo ande ukuba kade kuthiwe wena nje ngathi umgodi onganukwani. uma sebekunokha ulinde ukuthi ifamily ikusupport yakhombisa ukusayida nomfowenu owenza wrong. Yasayida nomfowethu. Uyavumelana naye ukuthi kubuyiswa amalobola akho. Yebo. Wajika lapho kwathule kwangathi akwenzeke lutho. Akwenzanga lutho ngayinto nje mina ehleli. Inhliziyo yakho yababuhlungu agayiboza ngendlela ukuthi awubonanga nanokuthi mayithi inyanga kufuneka igazi lakho uzothwala wacabanga umfowenu oqala. Ngacabanga umfowethu nje ngale senzo nje angenza sona. Ngacabanga ngaye nakuphela. Manje-ke ingcabha sekuwukuthi umfowenu njengoba kwenzeka kanjalo akafuni lutho ephumelela kuwena kunalokho ubulala kwasana ukusondela eduze kwakho. Ubulala kwasana ukusondela. Ngamafuphi wena ucebile. Uyayikhona khona ukuba nemadlana kodwa awucebile. Angicebile. Osho ukuthi into wayenzela mahhala. Amanga. Babu. Elakho lokugcina mfowethu utshela abantu lapha mhlawumbe osesimene esifana nesakho emndenini wakhe lithini. Uyabona into engayitshela abalaleli ukuthi noma kuthiwa inkinga ingakanani kodwa ukuthwala ungacabanga ukuthwala ngoba uzothi uyothwala
kanti uyilethele ezinye iy'nkinga futhi. Kungcono nje uvele uzame ukuthi udile naleyo nkinga ngezinye iy'ndlela kunokuthi uhambe uyothwala, ngoba ukuthwala sometimes you win, sometimes you lose. Yebo. Le nto eyenzeka kumina ngabatshela lokho nje abalaleli. Asibonga kakhulu mfowethu. Hayi, siyabonga. Sometimes you win, sometimes you lose. Uyazi-ke nawe into ezimbili kuphumelela yodwa kukuwena ukuthi ukhetha kuphi. Ngiyazi ukuthi each and every episode esiyenza la ekhaya hlezi kuzoba khona abantu abazongifonela. Kings Chaka, cela usiyalele lo muntu ukuthi utholakalaphi. Mina-ke ngenza ukuthi ngihlale ngisho into eyodwa namanje ngisayiphinda. Angiyeni imelapho yendabuko futhi angisenalo qobo-ke ilungelo lokuthi ngingaqoba umuntu ukuthi ahambe yephi. Umuntu uyayikhethela yena ngokwakhe according to inamba suke ayibona lo melapho wendabuko. That is why kwi-Black Life uzobona abelaphi bendabuko beza la bezokhuluma ngemithi abayisebenzisayo, ubona abantu beza la bezokhala, ubona abantu beza la bezoncoma, yonke uhlangothi sesilenza because thina we are doing a business here. Sirana ibhizinisi, wonke umuntu othenga islot uvumelekile ukuthi azoxoxa ngathi esho iside lakhe ngoba istori sikholakala kahle masiqhamuka emasayidini omabili. Igama lami Kings Chaka ngwakaluqa. Keep watching the space. Kukhulu kuyeza okulandelayo ukuze sikwazi ukucover 1000 subscribers, 1 million subscribers. I mean, nisale kahle for now, sibonane kokuzayo. God bless you. Is the Black Life TV.